English, our Father, Baba Yes. wethu. NgesiZulu, Yes. Baba wethu osezulwini. Yes. Onse Vader. Yes. Afrikaans. Afrikaans. Yeah, ubaba wethu ophezulu. Yeah. Yonke lento ila. Yes. Noma ungaze ukhulume yiphi language, zonke sisabambe kuye ngomphefumulo. Uthi wadala umuntu. Eish. La ekhuluma khona ethi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asikhonze, asifuze. UJehova befuna sihambe njengaye, singaphazami nakancane. Awubheke khona manje, idimoni lenhlupheko anginalo, kodwa bathatha imali yami, bathathe yonke into, kodwa anginalo idimoni lokuhlupheka. Kuchaza ukuthi le gama lokuhlupheka yinto eyidimoni emntwini, hayi uthi njalo. Baningi abantu abangenandaba abayihambela la. Usumbuza indoda, ngibona ngathi ungcolile, awunalutho. Awukuzwa ukuhlupheka kwathi, hayi, ngi-right mina. Ah, mkhulu. Kusho ukuthi ngiyogeza kuphela. Uyazi ukuthi mkhulu, Uthole uma impahla usho nje- e-clean kuphela, iyona into eshodayo. Ishoda lokho, mkhulu. Kushoda nje ukuthi ugeze, uthole impahla e-clean, uthole ukudla, hhayi ukuthi uyahlupheka. Kusagangwa ngawe, kuyavivinywa, ukuvivinywa lokho, hayi. Mkhulu, ngiyabonga kakhulu, yazi.